if you want to really see something that's said, take a look at what happened. And if you La kungalesikhathi uDonald Trump ebebusy ethula inkulumo kwirally yakhe ngomgqibelo ePennsylvania ebhekiswe kubalandeli bakhe ngalesikhathi nje kuvele kukhumula baba wenhlamvu usho kumqeda uDonald Trump. Okay ke angiqale ngobingelela ke igama ngokuthanda kuhle umfana wale phansi ePortchepston kwaZulu Natal. Le channel ke intsha bakwethu. Inhloso yayo ukuthulela izindaba nje njengoba zinjalo zingashukakothiwe futhi zithula nje ngesitayela sakho nangolimi lakho. So ngiyacela ukuthi usubscribe kule channel ukuze uzothola izindaba ezitrendayo ngaso sonke isikhathi ezishisayo. So ke kahle kwenzakalini la njengoba sesibona uDonald Trump sobemdubula la kule video le. Kahle kutholakala ukuthi ke uDonald Trump ubezama ukubulawa umfanyana nje omncane ona 20 years igama lakhe Thomas Matthew Crooks. uDonald Trump ubebhizi ke ethula inkulumo yakhe ebhekise kubalandeli ePennsylvania ngalesikhathi umfanyana omncane nje ekukholakala ukuthi ubehlome ngolunye uhlobo lwesibhamu irifle ekuthiwa automatic AR-15 rifle. Lo mfana uvele wadubula nje ebhekise kuye ngupresident wase-America semkhumbula sonke uDonald Trump ukuthi waye upresident waseMelika. Lo mfana utheme wadubula kwafa umuntu eyedwa and abanye abawu2 belimele. Kuthusa abaningi lokhu ngoba okuvela kuvela ukuthi lo mfana lo etown yakhe noma hometown yakhe la hlala khona waziwa nje ukuthi umfana othulayo Nkosi yami. Abangamcabangeli ukuthi angenza into efana nale. So abomakhelwane bakhe sebekhombisa ukumangala ke ngokwezindaba ezibukwe iBBC. Bamangala amakhelwane bakhe bamangazwa ukuthi hawu lo mfana lo mncane kanje uyindaba yini le ngempela yenza ukuthi agcine ethatha isinqumo sokuthi adubule umuntu omkhulu kangaka emhlabeni jikelele. uThomas ke lo kuthiwa bengayiphethe idea yakhe ngesikhathi edubula yena lapha uDonald Trump. Kodwa ke abase FBI bakwazi ukuthatha iDNA yakhe bathola ukuthi ungubani kahle bathola ne-facial recognition because yazi useMelika i-technology yakhona iphambili kakhulu bawazi ukuthi bam-identify njengo Thomas Matthew Crooks. So ke nanokuthi ke enye into eyenzakalile ngasikhathi edubula uThomas lo baye badubula back esinye isniper se-Secret Service eshuthi abantu abavile noDonald Trump baye badubula back bebhekise nje kuyena lo Thomas bamshaya wafa lapho ke. Okuvela ke ukuthi ke yena lo Thomas lo mfanyana omncane oneminyaka u20 kahle vele umuntu wakhona lapha ke ePennsylvania eBethel Park kahle okuyindawo njenga engango 70 kilometers away from la kwenzeke khona ke lenhlekelele ukuthi kudutshule uDonald Trump. Lo mfana kuthiwa aqeda isikole nje Nkosi yami ngo2022 eBethel Park High School wathola ngisho $500 ukuthi nje uphume phambili kwimath nescience. Lo mfana kuthiwa futhi besebenza kwenye ilocal nursing home kitchen okuyindawo eseduze nathi ehlala khona kusho ukuthi ubumfana nje osebenzele ekitchen epheka noma enza lapha ekitchen kodwa nje ubebhizi osebenza ekitchen ele local nursing. Lo mfana okunye futhi okuvela ngalomuntu lobukele obulele omini kade ufuna ukubulala uDonald Trump kuvela ukuthi kahle ube ilunga lama Republican. Ubengesi opposite ubengesi ama Democrats kodwa ubeyilunga elenhlangano eka Donald Trump okuyi Republican. Ekiyamangaza ngempela ukuthi ngempela lo mfana usukwe yini ukuthi ezenze lento le akatholakala namanje mu TV yakhe ukuthi why ezazame ukubulala uDonald Trump ngale hlobo leli kahle okuvelayo kuvela nokuthi ke lo mfana uke wajoyina iclub shooting club shoot la kudubula khona ibhamu noma la kufundwa khona ukudutshula ibhamu ukwajoyina leyo club leyo kuningi nje okuvelayo abanye abaphawulile ngaye ke abangani bakhe nabantu besondelene nabantu befunda naye bafezile nje ukuthi ubomfana othulayo Nkosi yami omunye kade enayo lapha kule club yokudubula uyasho ukuthi hayi lo mfana le ubehluleka ukudubula nje ubeyidubulela nje into nje umphuphe wento bengakwazi ukunemba lapha na ke itarget. Kuningi nje okuvelayo ke sekukhulunywa ngalo mfana lona kodwa ke okungacaci kahle ukuthi ke bekuyini ngempela imotive yakhe ngoba nesibhamu lesidubule ngaso kuvela ukuthi ubesithathe ubaba wakhe bethengele isibhamu lesi 6 months ago.
So ke njoba sefile lo mfana bekwazi bamdubule nabambulala akuselulo ngempela ukuthola impendulo ukuthi uxakwe yini ngempela ukuthi azasuse lento ayenzile ukuthi asadubule uformer president kanje kodwa ke iFBI isaphenya sithemba ukuthi kuningi okuzoqhama nokuzovela ukuthi bekuyini ngempela imotive ekaThomas ukuthi azame ukwenza into enkulu kangaka kubuka umhlaba wonke jikelele. Ake ngithi ke okwamanje le information esakhona nesavelile so ngizoyibeka lapho kwamanje ke ngiyacela ukuthi uphinde usubscribe ngalesikhathi sisaqhubeka sisasearch nje enye information sizobuya nalolwazi oluphelele kuyo le channel le uhlale nje wena ungayindawo ngoba izindaba ezishisayo zisaqhubeka zize. Ngiyabonga mina.